Ukubeletha ngomthungo akukakaze kube inhlahla enganeni uma ngakuba kuwukuthi ibelethe iyaqala ukuteta noma iyaqala ukubeletha. Uma ngabe umakoti noma inkosikazi iganile bese kuba ukuthi ize yagana inganawo umntwana, yaqala ukuthwela abantwana kulelo khaya noma kulowo muzi eganele kuwona, bese kuba ukuthi leyo nkosikazi ibeletha ngomthungo. Uma ubaba wakhona lo ekholelwa emasikweni eshisa impepho emsamo, kudingakala ukuthi athathe imbuzi uma ngabe sekutholakala ukuthi umakoti ubelethe ngomthungo la ekhaya, osegane la ekhaya wangena emagcina la ekhaya, wathi nje uyaqala ukubeletha wabeletha ngomthungo, sekufanele ethathe imbuzi ashone emsamo ayobuza ukuthi asisekhona isizukulwane esifuna ukubuya sizophila, ngoba kukhona lo makoti lo ukhonele khona ukuthi isizukulwane sake saba khona sibuye. Ngake ngayisho ukuthi nasiqala ukuthi ngakho kube khona iy'ngane zithi uma ngabe yiqhamuka empilweni zithi mayivela kuthi ifana nomkhuluba, ngisho inyusa ngisho imiqwebu la imingabi ikhuphula kuba ngathi uba beze besho abanye bathi hey buya yazi yamfuza ingane beze befe beze besho anti bakulelo khaya ngoba ibona abantu befana babona kakhulu ingane. Ngakho-ke ubaba wakulelo khaya uma ngabe kuthiwa nje unkosikazi kutholakala ukuthi hawu usebelethile kodwa ubelethe ngomthungo, kufuneka ubaba wakhona ashone emsamo nembuzi ayobuza ukuthi asisekho nesizukulwane kumele zivuke kuleli khaya, akusekhona umuntu okumele ekhunjulwe okumele athethelwe amacala akhe ngale mese kuthiwa buya uyophila-ke emhlabeni-ke manje ubheke ukhala ophila kulona mese kuthola ukuthi uzophila kulo nkosikazi oseganile, ngoba ukugana komuntu wesifazane suke zokwandisa isibongo sakulowo muzi. Athi ngikuphinde, ukugana komuntu wesifazane suke zokwandisa isibongo sakulowo muzi osuke engasanga nemfundo ukuthi hayi mina ngifundile ngifuna iy'ngane ey'mbili, ngeke ngizwe makuthiwa siyakhuluma nabantu besifazane laba uthi bayimele kahle nje. Athi hayi mina nje angithande inkosi embondayo ukuthi uba ney'ngane la ko-3 or 4 uma ngabe uma uzogana wakhe isibongo uzoyayela imithetho yaleso sibongo leso osakha khona okwakha khona oyogana khona. Ngakho-ke ubaba wentombi abuze amingalo ubaba kamnyeni abuze emsamo ukuthi njengoba unengane niyitholisa ngomthungo nje iy'ngane angani intombazane nizozala iy'ngane eziwu-3, uma lo zizozala iy'ngane eziwu-4 zizokalelwa. Okusho ukuthi nina uma kuwukuthi nithi lo makoti akaqhubeka athole abantwana ngomthungo, nisho ukuthi anisezukwazi ukuphinde nizohlala okhaya lakhe. Uma ukuthi lo mfana ogane la ekhaya uyena obese eganiwe mhlawumbe akasekho omunye, shuthi asisekho isizukulwane soqhubeka la ekhaya. Umkhuba omubi lo bethethe emsamo laphana ethi nganayo le mbuzi, ngithi lo makoti uma ngabe ephinde ebelethe akayibelethele akamthole umntwana ngendlela ejwayelekile, ngoba la ekhaya funeka isibongo singalimithi, funeka isibongo sande siqhubeke siye phambili. Uma uthi uzala 8 azale 8, kunamakhosikazi engiwaziyo mina azele inqwaba iy'ngane, inqwaba edlule ngisho eshumini. So-ke lo makoti lo simdinga ayibelethele, nganaso isilwane sembuzi. Lapho-ke abakoti abawulandela ngemuva, ngoba lento esiyithethiwe yathethwa emsamo yashiya ukuthi ayifunakali, angeke besathola ngey'ngane ngomthungo ngoba ikhehla lakhona lahamba layothetha lento iyenzeka. So ngisekutheni-ke musani ukuyekela amakhosikazi eteta ngemthungo ngoba kuzolimitheka iy'ngane uma yifika ekhaya. Okwesibili, kunomuntu omlethe la ekhaya noma ohlanganise inganeni nalowo makoti, kodwa odinga ukuthi kumele ezokhunjulwa kulowo makoti. Uma ngabe sekuthi useyavala umakoti ngesimo sokuthola abantwana abalimithekile, ngesimo sobathola ngomthungo, kuyoba yicala uma kuvala umakoti, kanti bese kuyila ezothola lowo mntwana okuyophila lelo khehle kuyilona elahlanganisa lo mzukulu walo kunye nalo makoti. So-ke umakoti uma ngabe efika ekhaya akazile nje ukuthi hhayi uzochama, uzokwandisa isibongo, azale amaqhawe, azale amagugu ayekhona leso sibongo, asezovuka ephile, kodwa uthole ukuthi izenzo zithi zenziswa kwamkhulu bani, zenziswa kwakhokho bani. So-ke umuntu akapheli ekhaya, njengoba ngikhona nje kuyoba khona omunye umuntu futhi oyoba khona esizukulwaneni kithi, akapheli umuntu ekhaya. So-ke amakhosikazi uma ngabe egana efike ukuthi athole iy'ngane lapho, obaba uma bekhona bahambe okhuza imikhuba emsamo, abangathuli. Umthungo nje awukakaze wayinto enhle ekhaya. Ngiyabonga ithuba.